uMangwabe akaSonia Slima wayeqonda ukuthini ngempela ubaba uMsile kwekazi niyakhumbula ekhuluma ngendaba yokuthi unumber 5 kumele ukuthi-ke asizwe-ke naye sekufike ithuba lokuthi azohlala eMzumbe. Shuthi befundiswa-ke ngesikhathi ehleli-ke shuthi ubaba uMsile kuzobe em-assessa mase-ke egcina-ke ekhokha abe unkosikazi ngokuphelele. Useyakhuluma-ke nawo wonke amakhosikazi kodwa akaze ekhulume-ke noMacele ngendaba yokuhlala. Wathi nje uMayeni uyafisa ukuthi bekhulume, wathi uMayeni uyazi ukuthi ngeke zeyikhulume naye leyo nto. uMakhumalo wathi vele akaqali nakuMangwabe wasacrifice a whole year ukuthi-ke uMangwabe izinto zakhe zilunge. Sabuza ukuthi a whole year wasacrifice hlobo luni kwangaphelele, kodwa sisezwe nje ukuthi kwaba yizinto ey'ningi ayibeke eceleni ukuze kuMangwabe ezofudumala ahlale eMzumbe agcine seba unkosikazi. Mase kufika unumber 5 wathi uMangwabe akayingeni. uMsile kwaphendula ukuthi uMangwabe akaSonia Slima. Uyabona ukuthi shuthi unumber 5 uyeza. Sathina hawu. Manje indaba athi uMangwabe akaSonia Slima ngoba engasho ukuthi uMangwabe unqaba ngempela ngoba phela masizothi uMangwabe akaSonia Slima unkosikazi ovumayo seqonda ukuthi uyiSlima yini. Angithi niyabona ukuthi isiZulu sinjani. Njengamanje sesilindele ukubona ukuthi uMangwabe njengoba kade ehamba esho kuma-season onke ukuthi mina wafika siyaphambana wazothi uMsile akaSonia Slima. Isithini-ke le nkulumo uMakhwela esekhona. Kodwa komunye vele obuzayo ukuthi uMangwabe yena kwakuyini ukuthi ekholwe uMsile ukuthi uzogcina ngaye. Ake sithi-ke lokho shuthi uMsile kuyayisho into engekho ithembeke ukwazi ukuyikholwa ngoba uMangwabe unkosikazi wokugcina kodwa ukholwa ukuthi uMsile kule nto ayisho kuyena wayeqinisile ukuthi uzogcina ngaye ukushada. Shuthi soyithatha ngani uyayikhuluma uMsile into engeyiyo kodwa akwenze uyibone iyona ngoba kusho lokho. Ngoba omunye uzothi hawu engathemba i-polygamist kodwa yena futhi engayena ngisho u-first wife. Kusho ukuthi ubaba lo wesithembu uyakwazi ukukhuluma into engayona komunye unkosikazi ayibona iphila abone iyiqiniso mase yayivuma njengoba noMangwabe wavuma ukuthi sekuvaliwe ngaye uyena wokugcina wazi lokho futhi uyakholwa ngakho. Sathi kodwa-ke hawu ade fike kukhona abanye sekusho laba abahlebayo-ke. Zoba nginilethela wekazi amavidiyo amafishane kanje because isikhathi asingivumeli. Ngiyabonga kakhulu nge-support. Bye.